ukukholwa esihogweni. Ukukholwa is the only thing ebalekile la. And izwi lenkosi angicontradicted saying such. Lithi okholwa uye uyoba nokuphila okuphakade. Underline leli to ukholwa. Okholwa uye uyoba nokuphila okuphakade. Akaya kubhubha. Leli lithi ukukholwa is important. Li underline because if unganakho lokho akukholwa lokho uzoba ushuthi wena ushuthi ihlukene kabili. Khona aba rebellious, these are the atheists, the antichrist. Mase kuba khona abanokukholwa, these are the Christians, the body of Christ. And njengoba behlukene kabili kanje, if when ushaya away from ukukholwa, you have your own place. And if usuya khona laphana, you will stand leya punishment leyana oyilindele. And futhi if you think ukuthi uNkulunkulu uzolonto njani, uNkulunkulu uzostanda uzo intervene at any time, it won't be like that. But ke khona futhi abantu abangazange bebe ne knowledge ya Jesu Kristu, and ibaningi abangazange. Khona umuntu owazala nje wafa nje kwenye generation ongazange amazi Jesu Kristu, and ibaningi abantu abenze kanjalo in generations and generations. And futhi not only ukuthi ungabathola phandle, ezwini lenkosi uyabathola in the Old Testament. Khona abaningi abangazange bamfica uJesu Kristu. uIsaiah wayeshumayela ngayo Jesu Kristu bazakazange ambone, and ibaningi ngobuningi ababelobona bazoyaphikisana le since wena ukhuluma ukuthi fanele bazi Jesu Kristu ukuzuya ezulwini. Bona knowledge yabo lithi uNkulunkulu yabaxolela bonke abanganayo i-full knowledge yabo le knowledge ibalekile. If unganayo knowledge uNkulunkulu, ukukholwa kwakho uNkulunkulu ubuka inhliziyo yakho. Shukuthi angikhulumi ngama morals, ngikhuluma nge-spiritual body uNkulunkulu ukuthi uma phambi kwaso. If wena ukwazala waze wafa uNkulunkulu ungazange umaze, uNkulunkulu uzokwazi on the basis of the fact that inhliziyo yakho, since you are a human being, will be planted with faith and will be filled with morals. And lokho kuzowenza ukuthi ube pure phambi kwaNkulunkulu. This is why kukhona ingane encane lezi izalwa out of lezi qhamuko miscarriage, lezi zife ibhedlela nazo zibelong embusweni kaNkulunkulu, because zona zine innocence but azinayo black knowledge. Mase futhi kube khona futhi ke blaba futhi abakwi Old Testament abangazange behlangana noJesu Kristu, bona uNkulunkulu will be looking for ifaith yabo. Mase kuba khona wena ngowazala emhlabeni la khona kushunyana ngoJesu Kristu, mase wathi uJesu Kristu inganekwane, wena now unendawo yakho wena, because if uJesu Kristu inganekwane, he will recite those words exactly to you mangabe sekuyisikhathi sombuso wakhe. Wena usufuna ukungena encwadini after ilontunjana, after inkathi zeinhlupheko, after usuhluphekile emhlabeni usuhamba usuyofuna ukuyombheka uJesu Kristu khona uzohlala naye. Mase uJesu Kristu ekukhiphela nje iletter, nje ilove letter yakho ebhaliwe lapha ukuthi uJesu Kristu uyinganekwane, nayo yokubiza inganekwane now according to wena athi hayi ngempela mfethu angikwazi, mina ngikwazi wena uyinganekwane. And you will be sent to a place la khona you will suffer your fairy tale in history all the way through eternity. So it is important mangabe umzalwane ukuthi ube nokukholwa, ube nomoya engcwele, khuleke, and futhi ukholwe uJesu Kristu. Amen.